umhlaba lo kufanele uhulumeni wase-South Africa aphoqwe ukuthi aluqede angaphinda akhulume ngalo nangelilodwa ilapha ngaphandle mayifuna ukubona okunye yawuhlangana nemambi phuza umhlozi ngoba akekho umuntu onganikela ngefa lakhe lizothathwa ngilanga sohamba ukuthi uma senze kahle manje abantwana bethu bayokwenza kahle yini bona fanele sibakhulekele ngoba bhokidakamiswa idakamizwa bathuma phi etshwaleni ayiphuzi ingane zithi konke azidakwa zinyama phela ayifebeli khona kwalapha emhlabeni indlondle nophapha ekhanda kamenzi daba ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula lika jama lichithekile lichithwa ingqole endala yakithi kwamalandela ube sibindi buthelezi ngokhuthazela umuntu akandaba bemthuka bemcokofula bethu Zwelithini kayibusa bethi kayikubankosi kanti bamgcoba ngamafutha empepho yakithi kwamalandela usodidase inkonyane encane kandaba edidimbala umphikelelo wensizwa ubhekile manje obile la kusiphela kasithole bathi ujobe kwaze lonke abamazi kangcono namhlanje ke usuku olukhulu kakhulu nje basihlangene la ispace sokuqala njengevesi society siqala ngespace esihlabahlose kakhulu njengoba kuwusuku olukhulu emlandweni nje kaZulu nasemlandweni waseAfrika ngoba usuku lapho okwazala khona isilo samaZulu esikhotheme nje ngonyaka lo siphuma kona isilo uZwelithini kabheka uZulu namhlanje ke usuku lo azalwa ngalo ngakho ke siyahlanganele namhlanje silande uqweqwe lapha la kaButhelezi umfowethu uDalisu wakaButhelezi ukuze sobungaza naye ke lolu suku sobe sikwenza ke namhlanje ukuthi sobe ngoba isho hashtag lapha phezulu uthi celebrating the legacy of uMdlokombane ilegacy ke sikhuluma ukuthi umuntu mephile emhlabeni usuke esebenza njengoba sikhuluma ngoMdlokombane besebenzela isizwe yini ke le esale emuva eyishela isilo leyo ke seyibiza ngelegacy okuyiyona ke sizokhuluma ngayo namhlanje kodwa ke phela umuntu kuzabe khona emhlabeni nokuzaleka kwakhe so nje qapho ukuthi wazaleka kanjani wazala ubani ezalelwa kuphi sithi nje ukudlula lapho sigxume sekutheni ekuhlaleni kwakhe esihlalweni wahlala kanjani wabekwa kanjani lapho ke uvutho ndaba olukhona ke nokuyona into ehlanganise kakhulu ukuthi ke kusukela ethatha kubukhosi wakuthatha ngophi unyaka ngoba siyazi ukuthi ke wabusa iminyaka engamashumi amahlanu 50 years lo 50 years ke yini le abayenza lesizwe esithi masibheka namhlanje noma esekhotheme kodwa sithi masibheka sithi nakho uMdlokombane akwenzile ekwenze lesizwe esingakhomba abanye abantu abangakwazi abanye abakwazi ilezi zinto esobe siyibheka ke namhlanje kodwa ke ekugcineni bese ngivula ithuba lembuzo noma ithuba lokuphefumula nje uwengeze nawe ufuna ukusho mhlawumbe okungashiwo njalo sobe sifaka ke lelo thuba lelo ilapho ke sobe sesiqala khona ku-request ukukhuluma okwamanje abantu abavumekile ukukhuluma imina noShenge ukuze mhlambe ispace sethu singagcine sesicrash kodwa base kusondela ithuba lembuzo bese siyaqala ke siyabafaka ke abantu babuza imibuzo esizokwenza ke la uzoqala ke akhulume uShenge njalo so ithuba lembuzo sizolifaka ngasekugcineni le space ke sisibeke ukuthi mhlambe okungenani sibe yihora mhlambe sesingakapakela ke kancane ngale kodwa sifuna ukuthi kube yihora kube into empishana Shenge mhlambe ke ongakwazi nje awuthi mhlambe ukuthi nje fahla ukuthi kusichazela ngawe Sibonge Jobe nebandla lonke nomphakathi wasesikhungweni semfundo ephakeme
events sibonge nethuba kade ke ngihlokolozwa kuthiwa angizule ngani space cishe sekuphela u2 weeks ngingavula ispace ngibhizi namabele wembomvu ayangidida lapha na ku inbox inbox yami iyachichima ingqondo yami ayikhona ukufocusa for 2 weeks ngomsebenzi ke sibhizi ngawo nezimbali zesizwe ngathi bezithi ziyangilaya eh so ke sibonge ke ithuba angazi nanokuthi bengizokhona yini nanokuthi sesivule namhlanje ispace ngenxa yazo-ke imnqamla juqu ama-deadlines engiwabhekile abhekelene nomsebenzi esiwenzayo kaNongoma kodwa-ke sibonge ngiyawabona ama-usual suspect asekhona ngicabanga ukuthi-ke zizo-eda iy'nsizwa ney'ntombi nami ngeke ngithathe nesikhathi eside ngizokha phezulu bese-ke sikhona ukuthi siyixoxe kahle ngale ngesikhathi sembuzo mpendulwano nkulumo mpendulwano cha uDalisu wakwaButhelezi kwaNongoma emsebe ngwamandlakazi-ke ngaphansi kwenkosi uBhentinta kaPhumanyova kaBhoko kaYibhebhu kaMaphitha kaSojisa kaJama kaNdaba sibuya laphana-ke bathi izigi zeqhuteki zezawufika ey'tadweni inkosi yethu-ke esiphethe laphana kwaMandlakazi ngikhulele khona kaNongoma ngafunda ongoye ngase-ke ngizobamba amatoho ngapha ePitoli esikwenzayo-ke nje ngesikhathi sethu yikho ukuthi siyaye sizihluphe ngokuthi sifunde bese siyafundisana ngomlando namasiko noZulu nje wonkana bengithola i-notification la engingayitholi kahle ya cishe ngingama lapho ngokuzethula amagalelo wami awakabi made kangako i-CV yami sencane kakhulu basikhuluma ngoZulu ima ngibhala incwadi yami yokuqala manje ethi iy'nsizwa zamabutho kodwa-ke sengisebenzile-ke nosomlando asebethe ukuhamba-ke ngiyaye ngihlale nje nabo ukuze ngifunde kakhulu kubo ngibalekelele futhi babhale labo abafuna ukubhala okuyinselelo enhle ngoba-ke iyangisiza ukuthi-ke ngifunde okuningi kubo. Angithi-ke Jobe angimelana mayelana nokuzethula sengiyozwa ngawe-ke ukuthi ihamba kanjani inqola. Sibonge. Sibonge bhuti, mhlawumbe asukuveze nje nokuthi sikubambe nge-last minute impela nje izolo kusihlwa. Sakubamba inkunzi sathi cela uze ngapha sibonge lapho bhuti. Mhlawumbe futhi okunye engadlula kukho ukuthi kunensizwa enenhlanhla la kunespace ukuthi naye izalwa ngalo lusuku kuzalwa isilo uhlalo lapha usifunda uxolo sithi hayi ayikhuli insizwa. Cha asihlale-ke phekala udaba mhlawumbe ake siqale nje ekutheni umdlokombane uzaleka kanjani, uzalwa kuphi, ezalwa umabani, uzalwa isiphi isilo, kusiphi isigodlo njalo njalo. Cha asibonge mphathi intambo mkhulu-ke lo msebenzi ongijube wona ukuthi ngiwenze uyangisinda ngiwuthathile nje ngoba nami ngiphaphile kukhulunywa ngoqweqwe lana cishe abaningi bethu futhi-ke bebengakunakile nanokuthi uqweqwe olungakanani lolu sibone ilanga malishona ukuthi hayi khona mani kahle kahle there was nothing normal about isilo sethu
bavamile ukuthi basichukuluze nakhona ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi we are worshipping normal human beings. Kodwa uma usuqala uyilandelela ezinye izinto uyabona ukuthi noma kungabantu abanomali kodwa kukhona izinto zemvelo ezikhomba ukuthi siyahlonipheka isihlalo sobukhosi bethu, futhi ke noma ngabe ufunda eBhayibhelini uyakuthola ukuthi noNkulunkulu uyawanikeza amakhosi amandla nanokuthi ke awahlonishwe lapho ephethe khona. So ngempela ke akukhona nje ukuthi abantu bahlangane democratically bese bekhetha bese ke kuba yi-leadership, cha. Lokhu kuhamba ney'nkonzo ey'julile namandla athile. Isilo-ke sasenaleni sizalwa uBhekuzulu, yena-ke wayezalwa uMqwalajuba, isilo salaphana kwaKhetha omthandayo. Naso-ke besinamakhosikazi amahlanu. Ikhona indaba engizothinta kuyo ehlekisayo kancane, indaba ethinta zona iy'ndaba zokufakwa, ngoba naye akazalwa eNdlunkulu. Umdlokombane uzalwe ekhohlo, kodwa-ke sothinta ukuthi kweza kanjani ukuthi agcine-ke engapha eNdlunkulu. So babika-ke ukuthi kwafika umprofethi eNdlunkulu, wazokhuluma nje ukuthi kukhona iNdlunkulu ekhulelweyo eyithweleyo, izozala umfana. Lowo mfana ngeke ahlale nonina, uzohlala nogogo onesifo sesifuba. Kuthiwa-ke okaThayiza ngaleso sikhathi wayengazi nokuthi-ke usemumethe. Into eyatholakala nje emva kokuthi umprofeti esehambile ukuthi ngempela usemuhle owenkosi. Yazaleka kanjalo-ke. Isilo-ke besinamakhosikazi amahlanu. Enye indaba-ke ethi interesting, isilo esidala ngathi sazivilaphi isilo esidala, kodwa phela sasheshe saphumula, ngoba saphumula sinama-44, kodwa nje iy'ngane zaso ziyidlanzana. Uma nje cishe mangaround off zilapha ko-10. Inkunzi lena ibheke ko-50, lena ingale ko-40 nayo, kodwa inamakhosikazi nje ayisithupha kuphela. Uyabona ukuthi hhayi ngempela beyivuka idla amadoda, ibe ngangentaba. Kuthiwa-ke isilo uBishop Khali sathatha okaMasuku, owaba unkosikazi wokuqala, waba iNdlunkulu wokuqala, wazala amantombazane kuphela. Sasesithatha okaThayiza, uJezangaye wakwaNomandwandwe, owazala uMdlokombane noMntwana uThembi. Kwase-ke kulandela owesithathu okwaba uMajali, naye futhi wathola amantombazane kuphela. Kwalandela uNdlunkulu uNolonolo, naye futhi wathola amantombazane kuphela. Uyabona njalo sesiya kuNdlunkulu wesine, umfana useyedwa eNdlunkulu. Kwase kulandela uMazungu, waba wesihlanu ekugcineni, owathola iy'nsizwa zaze zabantathu. Uma-ke usubahlukanisa-ke uzobona ukuthi ukaMasuku useNdlunkulu, okaThayiza ozala uMdlokombane usekhohlwa ngoba unumber 2, uMajali useNdlunkulu ngoba unumber 3, okaNolonolo uwunumber 4 usekhohlwa, bese kuthi uMazungu uwunumber 5 futhi uzele abafana. Usuyawubona-ke umbango already ukuthi noma ungavamile ukuthi ukhulunywe kakhulu umbango wey'ngane zikaBhusha, kodwa kona waba khona umbango laphayana ekutheni
umdlokombane obezale ekhohlwa, uMazungu ube nabo abafana futhi esendlunkulu. Kodwa-ke kuyabonakala ukuthi uBishop Khali kuphakathi kwakho ukuthi-ke wase kubonakala ukuthi nazo iprofetho lezi cishe zahlala zasinda ukuthi ngempela ingane le yako kaThayiza iyona eyayigcotshwe yinyandezulu ukuthi iyohlala esihlalweni. Wayeseke emthatha umdlokombane wayofakwa kuNdlunkulu uMajali number 3 ongase Ndlunkulu, ekhishwa-ke ngaleyana ekhohlwa. Lokho-ke kwase kumnikeza ukuthi-ke uyakhwalifaya ukuthi-ke usengasithatha isihlalo. Kuqhubeke-ke lapho ngoba kwase kuyizikhathi ezazingaphansi sekukhona omantshi, izinto ey'ningi nje-ke sezenziwa nabo, ikakhulukazi iNdlunkulu, ama-businesses wayo kwakumele iwa-approve nomantshi. Yabo nje uma kumele iy'ngane zakhe y'hambe ziye kuphi kuphi iphume, kumele ayosho enkantolo ukuthi cha, iy'ngane izoyovakasha eSwatini, abe-approve lokho omantshi. Kuthiwa-ke yayingathandwa-ke iSwaziland at the time, ngoba kuthiwa yayifundisa abantu ipolitiki. Ngoba namhlanje sengathi thina nje-ke esiphambili ngepolitiki. Kodwa-ke ngalezi y'khathi iSwaziland iyona yayi-strong, bengafuna abelungu ukuthi-ke uZulu ajwayelane nayo ukuthi-ke sasofunda konke-ke ama-concepts epolitiki. So-ke kuthiwa-ke wayeseyagula-ke uBhusha, kwavalwa amehlo impela kubonwa ngokusa. Kuthiwa-ke wathi angalulama kulokho kudunguzela, wayeseke ethatha abathile eNdlunkulu, wathi hayi cha, uyabona ukuthi uma engahamba emhlabeni kuzosala kuba nombango, ngoba nangu uMazungu unazo iy'nsizwa futhi seyiqinile. Kungcono ukuthi-ke ahambe ayolungisa indlu yakhe. Bakubiza ukuthi ukulungisa indlu-ke lapho khona inkosi ezihlela khona, isho ukuthi umntwana omkhulu ubani, inkosana yayo kuzoba ubani, kanjalo njalo. Bese-ke ithola-ke abathile-ke ababa ngofakazi baleyo nkonzo leyo, ukuze yona uma isishonile labo bantu ibona-ke abayosala befakazelana ukuthi cha, sasikhona impela inkosi iyakubeka kanje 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 ukuthi ubani ozothatha. Kuthiwa-ke yavusa nje ekuseni, yabathatha-ke umntwana uMcwayizeni, umntwana uHelen, noJerry nabanye nje babela ko 3-4, kwaye kwakuyimantshi. Wafika washo ukuthi cha, ubeka umntwana omkhulu, umne wabo uMcwayizeni ukuthi uzoba umntwana omkhulu, bese-ke ebeka umdlokombane ukuthi yena nkosana. Base bayasayina-ke ofakazi lapho ukuthi-ke babe khona nabo kwenziwa lolo hlelo lolo lokukhethwa kwenkosana yakhe. Chaza hamba-ke ikhathi wangathi uba right uBhusha, lase-ke lagcina-ke lishonile ilanga. Wasuka-ke nangempela umbango, amadodana kaMazungu, naye uMazungu-ke sebeclaima isikhundla esasibafanele. Uma ubheka kahle-ke noma uzo-overlook-a indaba yokufakwa, waba mude nje umbango impela, kubanga kwase kuzobhekwa nasenkantolo impela. Sekuthiwa-ke nabanye ababekhona ngaleli langa kuyosayindwa sebekhuluma okunye manje, sebeyikhomba kuMazungu.
indaba yesihlalo, kodwa ke kwabuye ke kwalunga ofakazi baba baningi sangaba khona isidingo sokuthi ke kuyiwe enkantolo. Ilapho ke wayesekhona khona-ke umdlokombane ukuthi ke a recognizewe, kodwa ke ngoba ke uBusha wayeshone na 44 kwabe sekubamba umntwana omkhulu njengoba ke ayemkhombile isilo ukuthi ke uyena mntwana omkhulu wayeseba ke yibamba bukhosi laphana ke kwasuthiwa yayifundile-ke insizwa leyana uMcwayizeni yasibamba-ke isihlalo. Kuthiwa-ke kwazagcina-ke kwaqala kwavela iy'nkinga-ke manje sekukhulunywa iy'ndaba zokuthi cha phela kumele abudedele ubukhosi bubuyele kumnikazi. Lapho kuthiwa impela hhayi zashuba khona izinto, cishe kwase kumnandi-ke ukuhlala lapha esihlalweni, abantu-ke bezokukhulekela, bezokubona ngey'nkomo, bezokhonza, yabona nje onke lawo mafutha lawo. Kwagcina yabonakala ukuthi hhayi ngathi indoda ayisafuni ukusuka laphana. Ilapho-ke sekuqala khona-ke umbango omkhulu ohambisana nayo-ke ipolitiki-ke, ngoba yayise ikhona indaba yepolitiki. Cishe ngoba siyibona namhlanje indaba yamaqembu lawa amakhulu e-KZN esondele esihlalweni, kukhona abadonsa beshoniselena-ke indaba endala leyo. Yayikhona-ke naye-ke umntwana omkhulu ngaleso sikhathi wayene-affiliation yakhe yepolitiki eyayikhona. So bathi-ke iqhamuka lapho-ke le ndaba ekhala ngayo imbongi mayibonga laphayana nje, ivula ukuthi indlondlo enophapha ekhanda kamenzi mhlaba awuthulula into omemeza ngathi ukhala isililo, uthi igula likajama lichithwe ingqwele endala yakithi kwamalandela. So uyabona ukuthi umbango wawuqhamuka ngaphakathi ekhaya. So-ke ingqwele endala yakwamalandela kuthiwa nguye-ke umntwana omkhulu uMcwayizeni owayesechithe igula lasekhaya likajama. Lichitha-ke ngokuthi usephikisa ukuthi inkosi kumele ingene esihlalweni, uselokhu ebambile. Kwamosheka impela, kwangenelela-ke yena umntwana kwaphinda angene. Kubangwa-ke lowo mbango lowo waba mude nje impela-ke, kubangwa yaze yafika nje impela ekutheni kushiswa imizi. Umuzi ulalele kahle, kuthiwa umuzi komntwana omkhulu wagcina ushisiwe impela, wasuka kwaNongoma esebalekela-ke lezo y'nxushunxushu. Kwase kwenzeka esinye-ke futhi-ke isimanga-ke lapha kwaNongoma, uma usedolobheni uthi uyaphuma nje kancane ubheke ngakwagqekazi, nasi isikole la, uyaphuma nje kancane kwa-right, udlule i-Rockefeller la, yabo le video ebi-trenda yo-DJ obedlala umaskandi. Udlule lapho, nasi-ke isigodlo lapho sakaLinda uZulu lapho eduzane kwe-Rockefeller, eduze kwaso isikole ibheka uZulu, eqanjwe-ke ngesilo uBusha omkhali ezizala yena umdlokombane. Kwakufunda-ke omntakabani lapho. Yabona nje omaqhawe babengeke bakhwalifaya ukungena la, kwake ungena thina bomntwana. Wayefunda lapho, kufunda lapho-ke umdlokombane. Kusolakala ukuthi-ke umntwana omkhulu-ke wasethumela iy'nkabi ukuthi ziyomsoconga esesikoleni laphayana ebheka uZulu. Kuthiwa wakhishwa ngopotsho, weqiswa intango ngale kwemva kwesikole, ebalekiselwa iy'nkabi lezo. Bese-ke imbongi ithi intulo ebande ngodonga kwabheka uZulu. Sachaza ukuthi intulo nokubanda nodonga yini, kodwa nje khona usho ukuthi wakhishwa esecashiswa kwabheka uZulu, yiso isigama lesikole leso ayekusona.
akhishwe ke lapho ke epheshiswa ke kuma attempts we assassination aze ke abalekiswe ke ayohlala ema kwaNdebele lapho ke afihlwa khona ke ke eze ke wabuya ke esezothatha isihlalo. So uma ke sigijima siya la ekungeneni kwakhe esihlalweni, ungene vele sekunohulumeni wezabelo wakwaZulu. I-challenge yakhe enkulu bekuyiyo ipolitiki belu ezame ngakho konke ukuthi imphuce amandla. Maye ngena nje wangenele emacaleni babefuna ukudla indlu kayise bathi iyakweleta aphume kuyo waphucwa amandla amaningi njengenkosi nje izikhalo zayo indlunkulu zasezithi abantu sebebuka ondini for leadership abasabuki enaleni noma kwakhetha omthandayo. Ondini ke isishaya umthetho laphana uhulumeni wayezinze khona laphana esesithi kwakuthiwa kuseParliament khona ngathi leadership besilapho abantu bebheke khona bengasabhekile sebemphucile nje sebephucile ubukhosi amandla. Kuthiwa ke maye ngena ke wangena wathatha ubukhosi obabu broke kungekho inkomo esibayeni, kungekho lutho, kudliwa izindlu, kukubi nje ethatha bemphuca ke laphana bembeka amacala ekweletu nani kuthiwa ke wawavuma uMdlokombane wathi hayi kuthatheni nikuthathayo mina ngizoyidlela uphuthu nembuya nezingane zami uNkulunkulu uyena oseyongibona. Kuthiwa ngempela waphuma lapho wahamba wayophemba wayeyidrivela ugandaganda inkosi yonke elima kukubi yahambe ayothenga inkomo ngayi-1 endayini laphana eMona. Kuthiwa ke ngemlingo thizeni yonke into ayeyithinta ke lapha uMdlokombane yayibusisekile kakhulu. Inkomo nje ezinye kuthiwa zayizale amankonyane ngamabili. Yabona nje uma kwaZulu ke bezama uku-exaggerate noma ukukhulisa indaba yokuthi inala ibingakanani. Kuyaye kuthiwa inkomo izala amawele. Into engavamile ukwenzeka mayikwenzekela impela usuke ubhekwe iy'nhlanhla ey'nkulu. Kuthiwa ke kwakunjalo kuye ney'tshalo zakhe nemfuyo yakhe yakhula. Ingakho-ke wathi-ke noma esakha isigodlo sakhe waze sibiza lapha ngokuthi senaleni. Wase-ke nebutho lakhe lokuqala nalo futhi walibiza ngayo inala ngoba-ke nembongi isho lapha nithi umthunduluka ovuthwe ngenala wawukathayiza. Kusukela khona lapho-ke ekubusisweni kwemisebenzi yezandla zakhe. Kuthiwa cha isimo impela sashintsha sisuka nje kuhluphekeni nasesibayeni esingenalutho saya wawungaphumi ungadlile endlunkulu. Iy'vakashi ey'nkulu nazo zayingaphumi ingahlathisiwe. Zonke iy'godlo zesilo zaba nazo-ke laphana iy'baya zazo, zaba nazo iy'nkomo. Safuya-ke futhi-ke safuya hhayi nje iy'mbuzi, izimvu, iy'nyamazane, izintshe. Ngivamile nje ukuyibona uma ngiwakhangela ikhona izintshe laphaya nakwakhangela. So nje leyo-ke sekungenye yama-legacies wakhe ukuthi cha ube umlimi impela, hhayi lo fufusayo, umlimi nje impela osezingeni eliphezulu. Ngiyaye ngizwe kubalwa namafamu abizwa ngamafamu nkonje lokho kwamawayini ngapha koKapa ukuthi impela ubelimile ubusisekile nje impela futhi umsebenzi wakhe kuthiwa mayefuna inyamazane bedonsa isibhamu aphumele ngale
ejikele ngale emva kwendlu ashaye okwenyamazana abuye kosiwe lapha kube mnandi. So ke ubukhosi ke bube njalo ke uma ebuthatha futhi ke imikhosi eminingi yayisivaliwe vele. Kubeke inselelo yakhe enkulu sesifika seligamanxa ihora lethu. Kube inselelo enkulu yakhe ukuthi ke abuyisele ubukhosi endaweni noma ezingeni la buhlonishwa khona njengoba buhlonishwa namhlanje nje. Kungamagalelo akhe ngempela amakhulu awenzile ukuthi izinto eziningi ezaseyivaliwe thaqa aziqale phansi ayiqaqe ezenziwe. Ezinye zayiphikiswa izinkantolo, ziphikiswa abamalungelo ezilwane nani, kodwa ke kwabiza ukuthi ke awuqale phansi lowo msebenzi. Bese ke kuba ke ngakafiki ke la emkhosini imisebenzi ayenzile. Ngithinte kulena enye kahulumeni wakwaZulu lapho ke kuthiwa bambeka khona amacala amaningi lapha na ondini. Ziningi izibongo zakhe ke eziqhamuka kuleso sigameko sangalelo langa. Kuthiwa bamvale la amacala aqala ngo-10 ekuseni kwaze kwaphunywa ngo-11 ebusuku. Uhulumeni nje kuthiwa beshintshashintshana ngaso isilo, besibuza imibuzo, besibeka amacala, saze sagula saphathwa ikhanda, saphuma sayophuzwa amaphilisi, sabuya basipheka bathi sagcina ngabo 10 ebusuku. Basibona sigxuma laphana ebhokisini leli esasithula kulo ufakazi, sagxuma seqa ngaphezulu, savola umnyango, saphuma kanjalo ebumnyameni. Kwaxakeka wonke umuntu enokhunga laphana esishaya umthetho ukuthi hawu, nasi isilo siphuma, asisagadwe umuntu, kumnyama phandle, bathi baphuma basiqalaza bangabe sasibona. Baphuma basicinga kwaqhuma isibhamu kabili. Akwangayo bekusaziwa manje noma ke sesidubulekile isilo noma sifile, basicinga lutho ukusithola. Ngathi saphuma sangena indlela sahamba, saze sayofika ngasemgwaqeni sahlangana nemoto kaMntanenkosi. Sangena emotweni le yayinomntanenkosi, ngemva kuthiwa sangena sagona emathangeni bakithi kaNdlunkulu. Uyabona yayisifile yini, kwase kunzima bakithi. Lapho-ke imbongi ethi khona inyoni abayibize ngephupho ekuselondini, kwathi kusihla yandiza kwanqamuka amajoki kwanqamuka amajoka nezikeyi. Bathi-ke kwakukubi ngalelo langa. Waphuma labamphuthumise esibhedlela kwaNongoma kudokotela uDr Mfuphi. Awuzwe nje ke imbongi lapha mayisithi uDr Mfuphi inyanga eselapha iphikiswa kwezephepha. Kuthiwa kwakuswela lapho ukuthi isilo saphuthunyiswa kuyo ke lapha sihamba noMntanenkosi ebusuku bangalelo langa. Kungezinye ke zinselelo ezinkulu ke abhekane nazo ke. Enye cishe yokugcina engayithinta kulezo, kwaba khona eNdlunkulu ngenxa siyazi ukuthi uMandela mayephuma ejele uye wahambela amakhosi ayephethe umhlaba emaXhoseni, kubeSuthu, kwaZulu. Kuzokhulunywa indaba yokuthi cha, na umhlaba phela wathathwa kini by the colonial government. The colonial government yawuhand over kumabhunu, kwi-apartheid government. Thina njenge-ANC siwuthathe ku-apartheid. Kodwa manje ke kumele sixoxisane ukuthi sizobusa kanjani. Kulawo ma-conversations ke amanye kwama-conversations afaka isilo enkingeni kwaNongoma, ngoba kwabonakala ukuthi nange sejwayelana
ne-ANC ebe esesizindeni sakwaZulu, kanti ke kunayo ke lento yama-blurring lines between ubuZulu neqembu lenkatha. Kwaba ke ezinye izinto ke zama-challenges abhekane nazo ukuthi kumele azi-resolve, a-maintain ukuthula, a-maintain ukuba neutral, u-provincial government, ngowe-IFP, u-national government ngowe-ANC. Kubeke nje ney'nxushunxushu ey'ningi ebey'hambisana nalezo y'nkinga zobukhosi nepolitiki ke lapho isilo kumele ngempela ukuthi-ke sime siqine. Ezinye-ke izinto bethi mayengena uthola ukuthi uyalamula, bese-ke ebhecwa ngokuthi useyiqembu elithile, obekungahambisani-ke nesizinda abekuso. Thina nje sikhule isilo sazi ukuthi yayi isilo siyi-ANC, bekuyinhlamba kuba yi-ANC kwanongoma ngaleziya y'khathi sisebancane nathi. So-ke ezinye-ke zezinto lezo-ke isilo-ke esikhule sabhekana nazo. Kuvela-ke ukuthi kuye kwaba khona abasukayo eNdlunkulu abafuna ukuyokwenza isiphakamiso kuhulumeni. Lezi zinto eniy'bona namhlanje nje azizintsha abafethu, kade kwasazenzeka eNdlunkulu. Kwakhona abasuka-ke kwaZulu abezePitoli bathi bacela ukubona umongameli, bafuna-ke ukubeka ukuthi isilo asisekho fit ukuba inkosi yamaZulu, sesimlahlile uZulu ngendlela esasiyiphethe ngazo. Abantwana-ke kuthiwa bathi mabezwa ukuthi hhayi khona abantu asebenze nje baphuthuma bayotshena isilo, kuthiwa basifica siyi-relaxele, ngisathi ngakhathazeki, uMandela ngeke aze abalalela labo bantu, uyazi ukuthi mina inkosi. Kuthiwa bathi hheyi cha, inkinga enkulu ukuthi labo bantu abahambile abahambi bodwa, bahamba nabanye bangaphakathi eNdlunkulu. Futhi-ke kune-proposal abayifuna ukuyibeka ukuthi cha, asisuswe isilo kungene omunye umuntu ngoba sona sesilahlile ama-values, sesidayise ngoZulu in one way or the other. So-ke kwase kuphoqa-ke ukuthi isilo nalabo ababeseluleka ngaleso sikhathi bethathe-ke isivumelwano sokuthi isilo sikhethe isigungu saso ngokuphuthuma. Sabhala i-fax eyathunyelwa kuMandela ePitoli eyayisho ukuthi isigungu sobukhosi siphethwe ngobani. Kuthiwa-ke emva kwaleyo fax kwase kulandela-ke ucingo lapho isilo safonela khona umongameli wezwe ngaleso sikhathi uMandela, ukuthi-ke ngikuthumelela incwadi enesigungu esimele ubukhosi. Omunye umuntu nje oza lapho ongekho kule ncwadi ningamlaleli ngisho ukumlalela. Kuthiwa-ke baqhinqa labo bantu emasangweni, uMandela akaza abana ngisho ukubanaka. Ngicela ukuyifunda-ke ikhophi yale ncwadi in 2 minutes, ngo-45 sihlalo ngizobe sengiqedile. Ngo-1945 ngizobe sengiqedile ngakwelami isayidi. Incwadi-ke ibhalwe ukuthi The State President, Republic of South Africa, Pretoria 001, 14 December 1994. Your Excellency, this is to certify that the underlisted persons have been appointed as members of the Royal Council with effect from 9th October 1994. Names: 1. Princess Nonhlanhla kaBhekuzulu, Prince Clement kaSolomon, Prince Patrick kaSolomon, Prince Mbonisi kaBhekuzulu. Suyawabona-ke amanye ama-rights abanye abantu. Prince Vulindlela kaBhekuzulu, Prince Mathuba kaBhekuzulu, Prince Mxolisi kaBhekuzulu, Prince Alpheus Inkosi, Prince Alpheus Zulu, sengamashifu-ke lawo. Inkosi Prince Bhekintinta Zulu, yethu leyo kwaMandlakazi. Inkosi Prince Mhlaba, Prince Simon, Prince Sifiso, Prince Herbert, Prince Derrick,
Prince Bhekizizwe, Prince Goring, Prince Goodenough, Prince Elliot, Prince James, Princess Busisiwe. It is also clarified that any matter relating to the king and his royal household will only be handled by the above appointees. No other persons or group of people other than the above will be allowed to handle such matters. Should there be any changes at whatever time to the above names, the state president will be duly informed. Yours in service of the nation, King Zwelithini Goldwyn, kaBhekuzulu. Cishe-ke sike sezwa kamuva kukhulunywa indaba yokuthi kunabantu abakwi-council njani ababekhethiwe-ke. Ezinye-ke zey'ncwadi lezo-ke eziyaye zidonswe ukuthi zibe ufakazi baleyo mbono. Sengivala-ke sihlalo in 1 minute ke amagalelo esilo. Mningi imisebenzi esiyenzile ukuthi ke sibuyisele uZulu. Uma uzocabanga wakwayisho umbomvu le ndaba ukuthi uDini uZulu wahamba wayejele wabuye esephethe inhlendla neBhayibheli. Indaba yevangeli yaqala ukuliwa yokushunyayelwa kwevangeli lobuKristu yaqala ukuliwa isilo ucetshwayo. Yabe isingene ngesilo uDini uZulu. Hayi kumqwalajuba yayishunyayelwa uye. Ingakho nje-ke negama ayebusa ngalo yena elesilungu nendlela agqoka ngayo. So-ke umsebenzi obemkhulu for uMdlokombane ukubuyisela kwey'nkolelo zesintu both eNdlunkulu nasezweni at large. So-ke kuthiwa-ke isilo savuselela le mikhosi-ke elandelayo usiko lokushisa kwempepho eNdlunkulu. Lapho kuthiwa kuhamba amakhosi aphathe ney'nkomo kufike kushiswe impepho eNdlunkulu. Kuthiwa-ke kwakunesimiso esikhulu kukubi impela ezweni. Kwasuka-ke inkosi ngicabanga ukuthi yangapha koNseleni uma ngingaphazami, kodwa yangapha nje ngasempumalanga neKwaZulu basho ukuthi cha, kunombono la ukuthi amakhosi awake abuyele eNdlunkulu ayoshisa impepho. Cishe le ndaba yesomiso ingaphela. Kuthiwa-ke yagcina-ke lenziwe lelo hlelo. Kuthiwa-ke iy'mvula ezana emva kwalokho kunentaba eyakhukhuleka, the whole mountain yanyamalala yahamba ney'khukhula-ke kulezi iy'mvula ezayibizwa ngoDomoyi, sakhula thina kuthiwa oDomoyi. Kuthiwa-ke lezo y'mvula zeza emva kwalo mkhosi wokuthi amakhosi ayoshisa impepho eNdlunkulu, into-ke yayisingasenziwa iminyakanyaka. Kwaba-ke yisiko wavusa isigodlo sasoSuthu sikaDini uZulu, nakhona kwaba yisiprofetho ukuthi uSuthu kwakumele luvuke. Isigodlo-ke lesi singale komgwaqo mawusenyokeni nje-ke uthi ujika lapha erobhothini ezansi uthi right kancane kunesigodlo esingapha kwa-left. Yiso-ke esoSuthu esikadini uZulu. Waphoqwa-ke uMdlokombane avuse leso sigodlo futhi wagoloza ngoba kwafika iphupho, watshenwa ukuthi qhamuka amadoda amabili ukuthi kumele avuse isigodlo. Wangayinaka leyo ndaba waze washawa yi-stroke. Waphuthunyiswa esibhedlela. Kuthiwa wanele nje wakhipha izwi ukuthi azivuse isigodlo, naye wathathwa wathi mayengena ndoSuthu wavuka qinqo ekufeni lokhu ayekufa. Sikhona-ke isigodlo namhlanje isona uhlala kuso ukaMchiza uNdlunkulu ngoba wayekade ihlala enyokeni. So inyokeni kahle kahle isihlala nje amazinyane okaMchiza usehlala esigodlweni sasoSuthu. Kwaba umkhosi womhlanga awuvusa laphana-ke noMntanenkosi bahamba balida leyo project ukuthi-ke baye eSwatini bayofunda ngoba kwangasazi akekho umuntu wayesazi la kwaZulu ukuthi-ke kwenziwa kanjani. Kwamele ukuthi-ke bayokufunda-ke kwamanye amazwe.
lo msebenzi wekuthiwa wawuholwa inkosi uMatholeni Mbuyazi, inkosi uMbuyiseni wakwaKhoza, inkosi uNkanyiso wakwaBiyela, nomntwana uBhekuzizwe kaNqama walaphana kwaMandlakazi. Ibona-ke abantu-ke abawuhola umsebenzi wokuvuselelwa komkhosi womhlanga. Uma bekuxoxela-ke bathi cha kwakupheka bona impela, ngaye manje oba sewunebhajethi engaka nephuma kwa-Art Culture, ibona babeyibambela amabhodwe beyinikelela zidle intombi kube mnandi kube nje yake beyoqala phansi umkhosi womhlanga. Njengoba umkhulu kangaka nje manje uyi-international spectacle, yiwo-ke amanye kwamagalelo-ke esingeke size siwakhohlwe uma-ke kuziwa kumdlokombane. Bese kwamkhosi wokweshama, umkhosi woselwa, neminye-ke imisebenzi-ke emkhulu-ke ayenzile umdlokombane. Angimelana singakhuluma kushona ilanga-ke, nami ngimncane, ubumkhulu kakhulu lo msebenzi enginikezwe wona, kodwa-ke angibonge ngethuba eninginikeze lona baphathi bami, angehlele ngezansi ngiphathe isihlalo. Sibonge Mvukashenge. Mhlampe nje sebengaqala abantu bafake isicelo sokukhuluma lapho, sebengaqala bafake isicelo sokukhuluma. Mhlampe ungafika nje elijikayo ekutheni umdlokombane siyazi ukuthi ubuse kuma-era amabili, ubuse kwi-era isikhathi sobandlululo, wafuthi wabusa nesikhathi sentando yeningi. Nayo-ke lama-era amabili singawahlukanisa siwacaze, kodwa-ke nje ukusika nje elijikayo uma ubuka lama-era amabili ukuthi umdlokombane ukuphi lapho, ubhekana kanjani ney'nkinga njalo njalo. Okunye-ke ongaphetha ngakho, ngifuna siphethe ngakho yini ukuthi uma ubheka kupolitiki kunalento ekuthiwa i-ideology, okusho ukuthi indlela mhlampe iqembu noma usopolitiki othile othi uma ebuka izwe noma ebuka umhlaba ethi mina ngibona ukuthi indlela-ke ingaxazululeka ngayo iy'nkinga yile nale nale. Mhlawumbe uma uyifinqa nje i-ideology kamdlokombane, ungathi i-ideology enjani, yiziphi mhlampe into beyikholelwa kuzo ukuthi ziyixazululo. Uma ubheka mhlampe iziphi izinto abeyikholelwa kuzo, njalo ya kanjalo nje. Mbomvu mfowethu, ufuna ukuphendula? Nakhu ngifa. Lutho mfethu, nami bengizophawula bese ngifaka nje umbuzo. Kodwa ngoba kuyaxoxwa, ngicabanga ukuthi umdlokombane at heart noma-ke ngezenzo zakhe was a socialist, I think. Kodwa-ke Shengu usungathatha-ke wenabe ngoba nami ngisenemibuzo yami ngisazoyibuza. Cha, angithi-ke embuzweni wokuqala isihloko esisensitive Jobe lesi osithintayo, ngiyazama ukuthi ngingangeni kuso. Siyoyithola i-environment ethi ayibe safe ukuthi siyixoxe. Ngizoyikha phezulu ngoba uhulumeni wobandlululo wokuqala, uhulumeni wobandlululo kunendlela asebenze ngayo iKwaZulu Natal, ayibanga mnandi ebukhosini noma esihlalweni sikamdlokombane, kangangokuthi kunezinto umnyango kahulumeni obuzenza ugamanxe ngenxa yokuthi ubune financial muscle, yena ephethe nje isihlalo engenayo i-financial muscle, futhi-ke decide ukuthi uzomkhokhela noma uzoyeka umkhokhela uma engenza izinto ey'thile. So-ke le kube enye-ke ye-era ebenzima kakhulu, ngoba yiyo lena ebengikhuluma ngayo ukuthi abantu bese bebheke ondini kunokuthi babheke enaleni noma wakhetha omthandayo for leadership. So amandla akhe wayesephuciwe wona. Bese-ke uma usutransita usuza kwi-democracy, iKwaZulu felt entitled to the throne and the political alliance local, kangangokuthi bazibone benamandla wokuthi bengavimba isilo ukuthi si-interact noMandela
ngoba kubona lokho bekusho ukuthi u-interactor nesitha, u-interactor useyimboka kahle kahle, iyona ndlela obekubonakala ngayo. So-ke i-challenge yesibili, i-challenge kulo hulumeni wesibili kube ukuthi abe inkosi in the midst of political turmoil. Yona nto-ke ebenzima kakhulu-ke leyo, ukuthi-ke kube kumele ukuthi-ke ayibhalansise. Bese-ke la kamuva kuleye ideology, angeke ngithi ngempela bese ngiyicubungulile, kodwa ngicabanga ukuthi engakusho ukuthi he was in a transitional period, kangangokuthi noma ngizama ukuthi ubesuka kwi-state of a disempowered kingdom ezama ukusibuyisela back to the empowered state of kingdom. So i-focus yakhe enkulu bekubona uZulu ebuyela ekubeni uZulu, recognize amasiko, enza imikhosi, evuselela zonke lento ezayithathwe, ngoba zayithathwe phela ngokwe-political power to disempower the kingdom and make it fail. So i-agenda yakhe ngicabanga ukuthi enkulu bekuwukuthi-ke abuyisele uZulu isithunzi, bese futhi-ke amnikeze amandla. Engicabanga ukuthi-ke ukwenzile ngendlela eyisimangaliso. Uma ubheka izinto besingayinakile thina ukuthi obaba bethu, they were actually ready to die for the king. I didn't know that thing. Ngiyibone mase sishonile ukuthi hawu, labantu ngempela bebe ready ukuthi umdlokombane maye ngathi uyayiphaka ngempela bengaphuma ngempela. Cishe futhi sicishe sakubona kuphi ngesikhathi sikaMohlandi ukuthi hayi, indeed isilo sakhona ukuthi sibuyisele amandla esihlalo sobukhosi, abuyele esihlalweni, ukuthi-ke isihlalo sihlonipheke, abantu futhi babe willing ukuthi they can die for isilo. Enye into ngoba ade nje sikwakhangela ngenyanga edlulile, as part of i-research encwadi yami, Nkosi yami, bengihambe ngibuza amabutho laphana, ngimbuza ukuthi wena wabuthwa ubani? I mean, wabuthwa kuliphi ibutho, ngamuphi unyaka? Ngithole hayibo, abantu abaningi uyabo lento yokuthi babuthiwe still means a lot. And bebemangala ukuthi lo mfana osibuza ukuthi sibuthe uhlushweni, kodwa ubona ukuthi lento bayixoxa ngesmile nange-pride enkulu. So usebenze kakhulu-ke ngathi i-ideology noma i-mandate yobukhosi bakhe bewukubuyisela izinto esimeni. Sikhuleke thina, mina ngikhulele kwaNongoma, and ngisemncane besihlale sikhomba silokoloza ukuthi hayi isilo sithatha itiyena salise emzini waso, hayi isilo sithatha ugesi salise emzini waso. Singa-understand ukuthi amandla akhe noma does he even have budget to do community projects. So-ke ngicabanga ukuthi-ke akafikanga kuleso sigaba sokuthi-ke kube nama-programs engathi-ke ube hands on kuwona from a community development perspective. Kodwa-ke futhi angicabanga ukuthi-ke that would have been the first step anyway. Ngicabanga lokhu akwenzile ikhona obekubalekile, ngoba lento asishiyele yona, ngoba hlangene lapha nje siqatshelwa amakhanda yilegacy yakhe ukuthi u-enshorile ukuthi ukuba umZulu akufi, futhi-ke kuyakwazi kudlukele kithi. Nathi-ke sesinomsebenzi ne-challenge ukuthi sidlulisele ma-2000 ethu, i-challenge enkulu, kodwa-ke lokhu esikwamukelekile ngicathi kunamandla kakhulu. Angime lapho. Sesiphethe kwangempela-ke manje ubudlelwane bakhe nobunye ubukhosi, abanye amakhosi nezinye iy'nhlanga. Sabonile abaseNdiya begida indlunkulu, sabonile abelungu begida indlunkulu, njalo njalo. Ubudlelwane bukaMdlokombane nobunye ubukhosi namanye amakhosi nezinye iy'nhlanga, ngoba phela siyisilo samaZulu sasingeke siyiphilele gelekeqe, singaphilisani nezinye iy'nhlanga kule Ningizimu Afrika entando yeningi.
Angisivule iscope, khona into abantwana abangixoxele yona lapha komkhulu ukuthi bekusuka amakhosi from all over Africa ezoconsulta kumdlokombane. Njengoba sazi ukuthi ke i-experience vele ubesenayo ukuhlala esihlalweni for 50 years akuyona into yokudlala. Kuthiwa amakhosi from Egypt, from all over. Uzokhumbula ukuthi ngomngcwabo wesilo there was a prince from Ethiopia. So a lot of countries across Africa ebebukele kuye. He is one of the leading monarchs in the world. Abakwazi ukuthi abantu ke uma beneyinkinga zokuhola bese ke bezoconsulta kuyena. Azikho ke izinto eziningi esizwile ebeyikhuluma against omakhelwane bethu noma ke ezinye izizwe esiphilisana nazo bekuvulelekile nje Nkosi yami. Ubeyihambela izizwe nezabamhlophe, umuntu nje ke obethanda ukuthula, futhi ke ubekhuluma into mayingamphethe kahle bengakho bevele nje ayikhulume kanjalo. So ke ngabe namhlanje sinawo ama-clips akuvezayo ukuthi ubengahloniphi ezinye izizwe ey'ngomakhelwane. So ke sicabanga ukuthi usimele kahle isizwe, ngoba futhi ubephethe isizwe abantu abanamakhanda abuye athi ukushisa. Uma inkulumo yakhe ibingathi ukuphazamiseka, bengabalula ukuthi ayiqhathe. Kodwa ngicabanga ukuthi-ke usebenze kahle kakhulu ukuthi-ke sibe nobudlelwano obuhle namanye amazwe. Angibonge. Sekuyithuba imibuzo nginga-requesta lapho. Ake nginike ithuba umbovu ngoba nami khona imibuzo emibili enginayo. Ake nginikeze umbovu kodwa athi ukubeka naye. Siyabonga Sihlalo ngethuba. Ngibingelele kuwe nasendlini yonke. Ngibingelele na ku-incoming Prime Minister of the Zulu Nation, uDaliso Mfowabuthelezi. No, ngizophawula. Wena wendlovu. Ngizophawula ukuphawula nje ukufishane ebese ngiba nombuzo owodwa. Ukuphawula kwami ke ngizokuqala ngiphawule nje ngemkhosi. Shenge ukuthi njengoba kade usubalulile ukuthi isystem yathi mayiformalize isystem kahulumeni wobandlululo, kwathiwa labantu laba uze sibadisarme, kushiwo ke uZulu, asibaphuce imikhosi, ikakhulukazi imikhosi, ngoba sazi ukuthi imikhosi ibuyisa ukuyigqaja kubantu, iyalekelela futhi nakule nto ekuthiwa yi-social cohesion, ukuthi abantu bephilisane kahle emphakathini. So kwathiwa ukuze abantu bezophatheka asibephucele imikhosi yabo, njengoba kade usushilo weshenge ukuthi even amakhosi amanye angaphambilini akwaZulu emva kokubusa kwesilo uDinuzulu, inkolo yayishunyalwa yiwo amakhosi, ethi abantu abakholwe. Kwashunyalwa izinto ey'fana nemfundo, kwangena ipolitiki yagxila eNdlunkulu nasesizweni nje sakwaZulu. So uMdlokombane into ayenzile inkulu kakhulu to restore imikhosi yakwaZulu and to restore some sort of i-pride nokuyiqhenya kubantu bakwaZulu. Yaphinde yalekelela-ke imikhosi nakwi-social cohesion ukuthi abantu behlalisane emphakathini ngokuthula. Ngizokhumbula ngazi kwakuyimuphi unyaka uMdlokombane la aqeda khona umgangela emkhosini. Besazi ukuthi njalo uma uyimkhosi iy'nsizwa ziyobukela uma uyimkhosi laphana ey'godlweni. Isilo sayivala leyo mgangela leyo ngoba leyo mgangela leyo ziningi iy'godi ezalwa izimpi kwadutshulwana ngenxa yaleyo mgangela leyo, ngoba laphana uma kuthiwa kusesigodlweni kusuke inkundla isuke inkulu. So-ke insizwa uma ibuthiwe yafika sithinteka kabi laphana emgangeleni,
kwakungehle kahle lokho bese iyabuya izofuna ukuyiphindiselela mhlawumbe sekusey'godini. So isilo sasebenza kakhulu ngokuvala umgangela ikakhulukazi ey'godlweni. Sathi yebo imigangela ingaqhubeka ey'godini imonithwe amakhosi ney'nduna zey'godi, kodwa hhayi la esibayeni esikhulu nokuyizigodlo-ke zesilo. So-ke siyakubonga kakhulu lokho, kufanele sikubonge ngoba kwabuyisa ukuthula emphakathini yethu. Ngisho ubuka nje manje mawubuka ey'ndaweni ey'ningi iy'nsizwa kayisabukeli. Omunye-ke ngakhala ethi hawu kwakuyinto enhle phela ukuthi kube imigangela iy'nsizwa zibukele ukuze zazane. Yebo, mhlawumbe ngingavuma kulolo hlangothi, kodwa-ke ohlangothini noma i-bigger picture ithi umgangela muhle mubi ngoba akekho phela othanda ukushawa ayogeza lapha ezansi. Abantu-ke uyefuna ukuyiphindiselela omunye bese-ke isuka kanjalo-ke impi yesigodi noma-ke yemindeni. Umbuzo-ke enginawo kuwe Shenge ukuthi asikwazi phela ukukhuluma ngomdlokombane ebese singathinti kakhulu lapha kuNdunankulu umntwana waphinda angene, njengoba sibonile ukuthi bayazalana yebo ngokozalo lwaseNdlunkulu, kodwa-ke futhi bebenabo ubudlelwane ngokubusa isizwe nangokuqinisekisa ukuthi isizwe siyaba sebalazweni kusukela ngesikhathi sobandlululo kuze kufike i-transition-ke yokuthi sesingena kwi-democracy. Masibheka ubudlelwane, bebunjani ubudlelwane phakathi kwabo uNdunankulu nasisilo ngesikhathi se-political tension la eNingizimu Afrika? Siyazi ukuthi umlando uyasitshela ukuthi inkatha yathi uma ifonywa kuyiqembu lepolitiki kwakuthiwa uphondo lwendabuko. Kuthiwa wonke uZulu ufuna agqishe kwinkatha ngoba inkatha has our best interest at heart, yabo, kukhulunywa leyo language leyo. Ngapha nangukhongolose uHolo Mandela uzama ukuthi ukubusa kwakhe kube inclusive, kufakwe ama-tribal authorities, kufakwe ini. Ubudlelwane babo ngoba ngiyabheka ukuthi ama-beliefs abo nama-principles abo ayembaxaningi ngaleso sikhathi noma ayenemxhantela eminingi. Isilo phela sasingafuni ukuvela, angazi noma sasisaphotha liphi iqembu, kodwa into esasiyiqikelela ukuthi kungaveli kubantu ukuthi sisaphotha liphi iqembu noma sisayida naliphi iqembu. So kafushane nje Shenge, ngiyacela ukuthi usithathe usibeke ebudlelwaneni bakho uNdunankulu. Siyazi futhi ukuthi wahamba wobamba ngala ko-ANC kungamadlela ndawonye nje. Kwesinye isikhathi umntwana waphinda angene, kwesinye isikhathi ububona ukuthi hhayi izibhenge ngequza amehlo. Ukuguquguquka kwey'khathi nokuguquguquka kwezimo kwabuthinta kanjani ubudlelwane bakhe noNdunankulu wesizwe sakhe? Ngiyabonga kakhulu. Yo, hayi ngizokha phezulu impela wembomvu. Ngesinye sey'hloko esiyosixoxa kahle ngenye ilanga mhla yabona isimo sivume kahle ngoba uthola imbono ethi ayibe mningi, ayithi ukuhlukahlukana kunamafayela othi mawafunda ubona ukuthi hayi babungekho smooth ubudlelwano ikakhulukazi ngesikhathi isilo sisesincane ngamandla, uhulumeni emkhulu ngamandla, ngoba ihhovisi likahulumeni belinama-resources likwazi ukuthi libeke imigomo yenzeke ngisho isilo singavumile.
Ngizobeka nje isibonelo esisodwa nakhona ngingashoni phansi kakhulu. uMandela wathi evakashele ezobona isilo kwaNongoma, amabutho asho ukuyithatha ihelicopter, eh wabalekiswa, waphuma waphuma ngesamagundwane. eh yiwona amanye ama-challenges lawo abhekane nawo, ngoba izinto ezalandela emva kwalokho, for instance ukuthi isilo sacasuka, ukuthi iqembu lenkatha cishe labulala a world icon at the time, evakashele sona isilo. Lokho kwakwenza ukuthi-ke impela buphefumule ngamapayipi ubudlelwano phakathi kwesilo nondunankulu waso. Kangangokuthi kwakuzolandela umkhosi welembe, isilo sathi akusayiwa lapho. Uhulumeni wakwaZulu waqhubeka nokuhosta umkhosi welembe. Isilo saya seredweni ukuthi ngiyezwa nje kuthiwa kunomuntu oyokwengamela ithuna likakhokho wami, mina ngingavumile. So kube khona ngempela ikhathi ey'the kuba tense phakathi kwabo, kodwa futhi-ke okunye okumele singakukhokhobisi ukuthi ukube umntwana waphinda angene wayengekho ngabe kwaphela ngoZulu. Umntwana waphinda angene ulwe ngesikhathi se-transition, elwela i-preservation yey'nto ey'ningi zobuZulu, ukuthi ungapheli. Ingakho ithina kuphela i-province ene-tribal name in its name. Akekho uzokuthiwa Trans-Xhosa or ini. Thina kuphela esinoKwaZulu Natal. Ezinye zezinto lezo that umntwana aphinda angene enza sure ukuthi lokhu akuvuselele uMdlokombane ngaba wakuvuselelanga, ngoba kwakungeke kube khona ukube-ke amagalelo omntwana aphinda angene from a political side ayengekho, ngoba i-political pronunciation yeqembu lenkatha yayithi-ke singuZulu, sine-legacy sayinikezwa ilembe, asikwazi ukudizolveka singene kulo hulumeni wentando yeningi bese kubulawa zonke into ezisikhomba ukuthi thina siwuZulu. Uzokhumbula ukuthi into ey'ningi zavalwa, Radio Zulu, Radio bani bani, lonke izinto ezazi-tribal zavalwa. Provinces name had to be, a lot of things had to be changed. So-ke iqembu lenkathala kakhulu ukuthi into zakwaZulu ey'ningi zingapheli. Yingakho cishe sithina kuphela esine-province iphalamende lakhona elivulwa inkosi, okukhombisa ukuthi how much ubukhosi was preserved in the political dialogues, kuma-negotiation times. Angime lapho Mbomvu. No, ngiyabonga kakhulu Shenge mfethu. Ngicabanga ukuthi ngiyaphenduleka. Angisaye sengena nje sengishaya ukugcina ngemvume yakho Uhlalo. Ilokhu nje Shenge, masithi siyambheka uMdlokombane uhambo lwakhe, njengoba kade ushilo eqaleni ukuthi akudlali ukubusa u50 years, because a lot can happen in 50 years. Ziningi izinto ey'ngashintsha, mhlawumbe kukuphoqa nawe ukuthi ushintshe i-standing sakho as a person, mhlawumbe ushintshe ney'nkolelo zakho. Siyazi ukuthi bangaphosisi buku 2018 2019 emkhosini womhlanga isilo, ngalonyaka isilo sasithe ngawo abantu abathatha amakhuba noma kamageja beyolima. Leyo nto yayinterpretheka ngendlela engafanele, kwathiwa isilo sixosha abantu bokufika njalo njalo. Mangikhumbula umntwana waphinda angene
wathi addressa umkhosi womhlanga ngalowo nyaka wazi wakhala inyembezi wathi nakho abantu bethuka isilo ekubeni siwuZulu savuma ukuba ingxenye yale Ningizimu Afrika entsha sivumela khona njalo ukuthi kuhlaliswane kungani namhlanje bethi isilo umdlokombane sekuyiso manje sithi abantu ababuyele emakubo. So ngifuna ukubuka la ukuthi and sithe isilo sesizokuthama ey'nkulumweni zaso shenga zakamumva bese sibakhomba ngenjumbane abantu esingababiza ngokuthi uhulumeni namhlanje noma besingabasho ngamagama kodwa bese sibakhomba ngenjumbane ukuthi size sibabiza ngamasela size sisho futhi ukuthi labantu laba bayasiprovoke isilo. Ingabe ukube mhlawumbe isilo sike saphila eminye iminyaka noma eyishumi elandelayo mhlambe from 2019 kuya le ingabe ngempela uZulu besingawubona yini kusasa uqhubeka ubusa ngokuhlanganyela nohulumeni isilo kuwumdlokombane noma-ke isilo singakebusi. Umbuzo wami loyo ngifuna mhlambe sibheke ngokuhlaziya nawe sho ngokwakho ukuhlaziya ukubuka ikusasa ukuthi ngokushintsha kwama-beliefs noma ngokushintsha kwesimo senhlalo sibona uhulumeni enza kahle kokunye engenzi kahle. Mhlambe nje ngithinte odabeni lomhlaba siwubona uhulumeni usuzungeza manje uzungeza ama-tribal land ukuthi abantu kwalentela esiyikhokhayo abantu futhi kusefuneke manje bekhokha ama-rates and taxes under tribal lands. Siyazi abantu abafana noMnhlante babefuna ukudissolve ngema-trust njalo. So masibheka wonke lawo ma-campaign sibuka ukuthi 10 years from now kube mhlambe isilo umdlokombane was still at the helm. Ingabe uZulu ubungaqhubeka yini ubuse ngokubambisana nohulumeni noma bezoqala manje kube ney'nkulumo zokuthi hhayi nina vele phela thina savuma nje nafika nina naprophosa Mandela nebandla lakho nathi asingene kulo mshungu wenu wedemocracy sathi sithi siyanqaphaza nathi hayi bo nanti ijoka le democracy ayingene savuma. Kungani-ke manje sekungenzeki ngale ndlela enanisithembise ngayo ukuthi sizophilisana nabantu? Kungani abantu besicwasa besithuka njengoZulu? Kungani nifuna ukudla nize nidle ngisho umhlaba wethu ongaphansi kwabantu? Ngiyabonga. Yazika angithi-ke mangifaka iy'popolo akukuhle engikubonayo obekuzolandela ikakhulukazi uma sibheka ngasebukhosini bakwaZulu. Ngizobeka ukuthi yini iy'popolo zami zingibonise izinto ezibuhlungu noma ezibabayo. Okokuqala yiyo lempi ebisikhona phakathi kwasisilo nohulumeni we-ANC. Ngoba into ebibuhlungu ebuye ibe buhlungu ngalelo sayidi ukuthi uhulumeni uvela athi hhayi isabelo u-80 million. Leyo nto leyo ishifta i-blame from uhulumeni bese kuba ngathi yisilo esiwugombela kwesaso. Bengasho ukuthi hhayi le mali asiyideposit kwi-akhawunti yesilo. Ithina esizophinde sihambe siyohostela isilo umkhosi womhlanga, sikhokhela abantu, sikhokhela amathenda nani. So bekudleka ngegama lesilo kodwa umphakathi mina nje ePitoli bebengibuza ukuthi lo baba le mali engaka uyenzani? You know, and impendulo ingabi bikho. So i-tension ivele ke ibiya ngokuya njengoba ke bese sibona ke silo. Ngiyakhumbula mina ekhuluma yelanga ethi imali egcina ifike kuye u-30,000. Lo 80 million abakhuluma ngayo akawazi yena.
uyabona ukuthi ke bekunalento ukuthi kukhonjwe ke kukhonjwe ngathi isona isilo esi-mismanage ama-funds. Enye indaba khona into eyakhiwa laphayana kuthiwa yagcina kwi-foundation kwase kuphele 8 million noma 8 billion laphayana esigodlweni. Angazi uma yagcina iphelelini kodwa nje khona kwase kuphele amamiliyoni ingakasuki naku-foundation seku-foundation leyo nto. Isilo sithi asiyazi leyo mali sizwa nje abantu bekhuluma ukuthi imali esisetshenzisiwe lapha ingaka kodwa ayikho nento eyakhiwe laphana esigodlweni. So i-tension ibizoba nkulu. 2, uyasibona isilo sinamathelana namabhunu, siba umngani namabhunu. Masikhuluma indaba ye-farming uyabona o-AfriForum, leyo nto ke futhi ephinde-ke yasibangela amazinyo abushelelezi kuthi ma-clever blacks or clever Zulus uma ngingasho njalo. Sewuyabona-ke manje ukuthi there is tension towards between isilo ne-ANC. Now there is tension between isilo nentsha because thina sazi ukuthi nje amabhunu izitha zethu yini le menza abe umngani namabhunu kangaka. Bese-ke kuba naye le another political view. Ikhona lento yokuthi ama-foreigners asibona njengabantu esiwazondayo kanye nayo inkosi yethu kube ngathi yabo nje makuthiwa xenophobia. Namhlanje xenophobia all over South Africa siyazi ukuthi ilokhuzwa ilabelwa ngathi kuthiwa yithi esibuza abantu ukuthi yini indololwane. You know, across the country, i-country yonke ngasha vele kuthiwa amaZulu ane-hatred. Ubuzwa igama lezulu uma ungakhona ukuliphendula uyihlangana senkingeni. So the picture really didn't look very good. And enye into yakho siyakhumbula khunye indaba yeNgonyama Trust necala kwaphuma umyalelo ukuthi kucelwa kukhokha ama-R5 ukuthi isilo siyonokhunga. Intsha yake ya show up yini? No, we didn't show up. So kahle kahle uMdlokombane ubesesele namakhehla lawa amthandayo ngempela. Lawo angenawo ama-resources to face the future. So any drastic political direction abezoyithatha uMdlokombane, he was going to be isolated because he didn't have youth behind him. Ube namakhehla angafundile who cannot even contribute for legal battles or support with understanding ukuthi kukhulunywa ngani uma kukhulunywa ngendaba. Amakhehla phela azi ukuthi nje makuthiwa hayi uhulumeni we-NCC usefuna uthatha umhlaba wenu. Hayi ke lapha amakhehla yasuma thatha izikhali, that is easy, but that's not how we're going to win the war. The war must be won with legal reasoning nazo zonke lezi zinto zesimanje, and ubengenayo i-youth behind him because besingazi nokuthi sidume phi kuphuma indaba zokuthi kunemali engaka kodwa futhi asiboni any community development initiatives that helps the youth. So yeah, isithombe really didn't look very promising for the future. We're going to hear a lot of whining and complaining about the ANC. And then bese attackwa from a political side ukuthi yena wayesayida namabhunu udayisa ngezwe. Uyabona nje ke, so it was going to be tough, but the biggest the weakest link would have been the absence of the youth in his structures, because the youth is what was going to take him to the next 10 years, to the next 20 years, to fight the 21st century battles. We're hoping with isilo njengamanje is going to make use of the youth and we can together face whatever is coming ahead. But ngoMdlokombane, I think it would have been difficult because i-youth bengekho engavele ngangena esilungwini. Kodwa ke unjalo umbono wami wembomvu. No mfethu, nami nje ngicela uPaul ukugcina sengivala ukuthi thina si-youth ke noma siyintsha yaZulu siyathanda ukuba, ngizolisho nje leli gama, siyathanda ukuzenza iphukuphuku noma ke siyathanda ukwenza ubuphukuphuku. Ngeke ukuthi uhulumeni eqoqa intela KwaZulu Natal. iKwaZulu Natal is a province. Ngicabanga ukuthi the last time I checked leminyaka edlule was the biggest contributor towards
umnotho wala eNingizimu Afrika and towards i-GDP. So lokho kuchaza ukuthi intela eqoqwayo ezweni lonke iKwaZulu Natal icontribute kakhudlwana mhlambe compared to ezinye indawo, ebese uzothi i-service delivery uzoyifuna enkosini esilweni. Kwakubuphukuphuku lobo futhi mangathiwa sibukhuzi busazoqhubeka ngoba awukwazi ukuthi ungathi kunama-structures kahulumeni amangaka well resourced kangaka kusuka ngumongameli wezwe kuya ko-premier kuya ko-MEC kuze kuyofika emakhanseleni emiphakathi ama-structures kahulumeni onke lawo, ebese uthi wena ulindele ukuthi i-service delivery iqhamuke esilweni noma enkosini. Uphukuphuku lobo bekufanele sibukhuze futhi ngendluzula ngoba mangathiwa siyaqhubeka nakho alizukuba bikho ikusasa kithi njengozulu. Yabona. Sibonge Mbovu, mhlawumbe-ke sekuba ispace sangelinye ilanga ukuthi sibheke ukuthi kwi-democratic South Africa yini umsebenzi wesilo, yini umsebenzi kahulumeni, wakuphi, kusebenzisana kanjani. Kufanele sikubheke lokho ngoba ukubona impela ukuthi hhayi khuluma ukungazi la, kodwa-ke ngoba ngibona bekho aba-request-ayo la, mhlawumbe angifake le mibuzo nje emibili bese siphetha umbuzo lapho. Khathi usaqala usakhuluma ngokuganwa kwesilo ubhusha, uthinte ukuthi wayenamakhosikazi ayisithupha Shenge, bese wathinta ukuthi ukaMasuku ube uNdlunkulu, bese Ndlunkulu, bese waphinde wathinta ukuthi uMazungu ongowesithathu useNdlunkulu. Mhlawumbe ucacise lapho, ngithanda ukusala lapho. No, amakhosikazi mahlanu. So indlela okuhamba ngayo unkosikazi wokuqala, so-ke iy'nhlaka bayekubiza ukuthi bethi izandla uma bekhuluma, bathi khona isandla sokuphosa okungesokudla, kube khona isandla sokunqaka okuyikhohlo. So mawuthatha abafazi noma inkosi imathelwe uNdlunkulu, omunye abanye bangena esandleni sokuphosa, abanye bangena esandleni sokunqaka, okusho ukuthi yikhohlo. So unumber 1 ungena eNdlunkulu, okusho ukuthi uyaqualifya ukuzala inkosana. Unkosikazi wesibili uya kwa-left, ungena ekhohlo, okusho ukuthi akaqualify ukuzala inkosana. Unumber 3 aye kwa-right, unumber 4 aye kwa-left, unumber 5 aye kwa-right, unumber 6 aye kwa-left. Kusho ukuthi your even numbers, they qualified to give birth to the heir. So unkosikazi wokuqala engayenayo umfana, unkosikazi wesithathu uyena ozokunikeza indlalifa. Uma wesithathu engenayo unkosikazi wesi-5 uyena ozokunikeza indlalifa. Uma futhi naye engenayo umfana wesi-7, u-2 no-4 no-6 abaqualify ukuthi bakuzalele inkosana. Yes, ngaphandle bonke laba bangapha uma bengenazo iy'ngane laba kwa-right, then kumele uthathe ongale kwa-left uyomfaka endlini yothile kulaba bangapha kwa-right. So lokho okwenzakala ngomhlombani, wayezala unumber 2 ekwa-left, wayeseyofakwa ku-wife number 3, wafakwa exhibeni lika-wife number 3 oqualifyayo because society lakwa-right, wayesethatha kanjalo-ke ubukhosi, waba ngaphambi kwalaba abazalwa uMazungu, waye unumber 5. uMazungu ekukhulunywa ngaye ulo khona njengamanje oyaye uShenge akhulume ngaye. waze walikhuna umbuzo actually to yena kuyoba uyena impela wejobe, angaze ngiyicabange leyo ndaba ngoba ususho ngiyacabanga ukuthi yena ngoba kuya kuthiwa unkosikazi wesilo uMagwabeni. Yebo, ngiyasola ukubheka. ya ngoba uyena impela, ngoba phela akekho omunye vele uMazungu kwabakabhusha. Sibonge Shenge, mhlawumbe sesiphetha nje, uthinta ukuthi unencwadi zitholakala kanjani, mhlawumbe nathi sothi masithola ithuba siyithenge siyifunda. Yebo, hey, ziphelile njalo iy'ncwadi from stock lezi ethi amaqhawe ayizolo akithi ebhalwe umntwana wasenjikini. Kunama updates amancane nje sifuna ukwenza bese sirelease-ke bese siya-reprinta very soon, so maybe in 2 months time siqedile
ukwenza lawo ma-corrections amancane. Bese kuba incwadi kaShalom Mbatha yona nginayo kustoko ethi uZulu ubuqhawe nobukhulu bukaZulu, ibhalwe inkosazana yalaphayana eSoweto. And lento kumele kube yi-challenge bafethu, kwasuka umuntu waseSoweto wayobhala incwadi very detailed, wahlala kwaNongoma, wahlala koNdini, wahlala kuzo zonke indawo lezi amaqaqwasini lale Maxhibeni, exoxa nabantu ke ebhala incwadi. Siyagqugqumezela-ke lokho ukuthi-ke sikubhale. Ngiyazi abanye-ke bayeja ukuthi bagxeke, kodwa ke umuhle umsebenzi-ke wokuthi asiqopheni. So ke izona ncwadi ufuna ukuyithenga uyakhona ukungi-inboxa, ungi-DM wenze ini, then-ke ngikhona ukuthi ngiyithumele ngophepho. Yilezo eyami iyophuma late ngoDisemba ngiyacabanga, ngoba njengamanje ngibhizi nomuseum lapha. Ngifuna ukuthi manize kwaNongoma nifike nibone into eyikhala kamnandi. Mibili museum esiyakhayo, private museums, osenjikini osupportwa umbhali wayo incwadi leyana, uzokhavaka umlando kakhulu. Bese kuba omunye ke engwenza nenye induna yeyintombi lapha yamatshitshi, uMningi Zuma. Unama programs vele already awenzayo nomama wakhe, bafundisa amatshitshi ukugaya, ukuthunga nani nani. So ke sozokwakha ke iZulu Maidens Museum egcekeni ke lapha kwaZuma, lapho soxoxa khona nje indaba yokuthi ke isuka phi indaba yamatshitshi, isuka kwimdlunkulu kumntana enkosi evusa umkhosi womhlanga to today lapho umemulo usuvala nge-after party eglamorous. Sonke sixoxa sonke leso story. Kukhona inkosazana yangapha eMnambithi engixoxele ngenye version yomemulo ebengiyiqala, which is quite fascinating. Indlela abagqoka ngayo ehlukile nani nani. So yeah, September sizoyilauncha. The two museums, you'll be able to see them when you come to Nongoma. Angibonge Jobe. Khulusheke, mhlawumbe sikhumbuze nje abantu ngoLwesihlanu sinendaba Fridays, iqala ngo-6 Braamfontein Wits main campus. Bese ngoLwesibili sinengoma Tuesday, iqala ngo-6 Wits main campus. Siyabonga. Sure.